umsamo wakhe umsamo wakomalume kuze kuba yena uyakhula kukhula amadodana akhe athi mayisekhulile amadodana akhe eseganwa ke manje yilapho umalume asezothi lalela ke njengamanje ngoba wena usumkhulu nazi izingane seziyagana usuyaqala ke manje izinto usuzenza ngani ngesibongo sakho ngoba phela njengoba bethe bayamkhipha bambeka lapha yingoba befisa ukuthi abamkhulise ukuze akwazi ukuziphatha akwazi ukuba indoda akwazi ukuphatha umuzi kanye nonkosikazi wakhe kanye nezingane zakhe yileyo ndlela ke elandelwayo uma ngabe kukhishwa nje umlanjwane eyobekwa lapha ayobekwa khona esenikezwa nesibongo sakhe ukuze akwazi ukuthi akhule kahle aphathe umuzi. If gogo lo muntu wethu uthi ke yena usefuna ukusithatha ngokuphelele isibongo sakhe kuvumelekile yini? If that is the case, how does he do it ukuze kungabi izingane zakhe? Let's say use-anelisekile naye uthi sengikhulile sengakwazi ukuthi take my life forward. Ukwenza kanjani? How does he, what is the process there? Okay, ngiyabonga kakhulu umbuzo. Into evamise ukwenzeka uma ngabe ethi yena sengikhulile sengifuna ukuthi ngithathe isibongo sami ngokuphelele ngingameluleka mina ukuthi ngiyafisa kule bazukulwana bethu noma izingane zethu ezizalwa zingane zethu emakhaya yebo khona kubhlungu ukukhula engekho ubaba eduzane kwakho ngiyazi futhi ukuthi ingane yomfana kuzizizwe kahle fanele ibizwe ngesibongo sayo kuzizizwe kahle fanele izibone ikubo noma imthando baba wayo nayo ayithande njalo njalo kufanele ukuthi akhulumisane nobaba wakhe ubaba wakhe kube uye ozayo azomhlenga ingenzeki lento esiyilalela njalo nesiyibonayo uthola ukuthi umuntu ube nenhlahla waphiwa leli dlozi lasekhaya koma wakhe amandla waphiwa leli dlozi lasekhaya wakhe inhlahla lamkhulisa lamenza konke ubaba epholile engenzi lutho engayingeni engamondle engamkhulisa engamfundisa engathini bese sethatha yona le mali asejika yoma ngaye esangweni usezokhonga unina ngizwe nini kahle ema-Afrika ngikhuluma isiZulu esiqondile awukwazi ukuthi uphenduke uyoma esangweni uzokhonga uma wakho ngoba mawuthatha le mali usufuna abantu uyopha ubaba wakho uthi akathumele uyamthuma uthi akathumela azomisa abantu la esangweni okokuqala njengoba wenza njalo ingozi ebakhona eyokuthi njengoba ubaba engazange akunake nani awuyazi ingozi eyenzeka mhlambe wakuphika nje awazi mhlawumbe umama ngempela akakuzalanga kuye akakutshelile iqiniso awazi wena uyaphusha uphushela ukuya lapha ongazi ukuthi isiphi isizathu esadala ukuthi ubaba baqhelelane nomama mhlawumbe ubaba uqhele lapha nje kunamagama apha